Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Unkanyiso lo okhulumayo ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sibingelela amandla kaMoya oNgcwele akhona phakathi kwethu asiholele ekuphileni. Sizocela ukuvula ngomkhuleko bazalwane. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, mangcwelise igama lakho. Umbuso wakho Nkosi uJesu ufike emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu. Usipha amandla okuthethelela nalabo abasonayo. Ungasingenise ebulingweni, kodwa usindise kokubi. Ngemfundiso yakho esiholele ekuphileni, ukuphila ekufanele sihambe ngayo kule ndlela esiholele ekhaya ezulwini. Sibonga uthando lakho nobuhle bakho empilweni zethu. Sihole Nkosi usibuse ngokuqonda nangokulandela imiyalelo yakho, sigcine imiso zakho. Sikufune ukungcwele Nkosi ngoba wena ungcwele. Ngaphandle kokungcwele akekho yobona umbuso wezulu. Sigcineke Nkosi sithembekile ezwini lakho. Sikufune wena Nkosi usanokutholakala kulesikhathi samanje. Siyacela Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abazalwana abalalele nabantu abalalele abanamabhayibheli endlini usheshise uthathe iBhayibheli lakho kuze soba nokuqonda sonke kwemibhalo masithi siyakholwa yini lesikholela kuyona, nokuthi umukholwa indlela okumele uphile ngayo uhambe ngayo kule ndlela. Ngizocela ke ngisheshise ngithatha amabhayibheleni. Labo abanamabhayibheli emafonini bavule amabhayibheli emafonini. uNkulunkulu evumile ethandile kulesikhathi samanje ucishe ezinye izinto eziseceleni ezokuphazamisa efonini. Ufunde kwiBhayibheli elisefonini. Angihambi ngedwa ke njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Bingelela nondaba. Amen. Sibingelele bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Maliphakanyiswe udumo, libongwe igama lakhe. Sibonge ukuthi ungumthetheleli, ungumfeli wethu thina bakholwa kuye. Amen. Sibingelela abazalwane nabahedeni. Sibingelela bonke abantu sithi ukuthula makube kunina nonke. Sibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi asinike isikhathi esingaka ukuze sibone ukonakala kwethu kuthina ababonayo, kuthi nalabo abangakuboni ukonakala kwabo, uma uNkulunkulu evumile wanomusa kubo babone, ngokuba uthi ngiyokuba nomusa kulabo engiyokuba nomusa kubo. Kukho konke futhi usho njalo ngokuba ubekile umusa ukuthi abantu bazikhethele ukuba bafuna ukuhamba ngokomusa noma bafuna ukuhamba ngokwezinkanuko. Labo abafuna ukuhamba ngokomusa bazokhetha indlela kaNkulunkulu engcwele, badele konke okwasemhlabeni uNkulunkulu angahambisani nako. Ngeke bafuna ukuthi babambe beyeka, bazothatha isinqumo benze okufanele. Bese kuthi laba abaholwa inkanuko bazofuna ukubamba ngapha nangapha, kodwa ke incwadi iyafakaza ukuthi akekho umuntu ongakhonza amakhosi amabili ngokuba lenye uzoyihlonipha kakhulu lenye ayidelele. So imost yabantu ke abambacambili bajwayele ukuthi bathi bayamthanda uNkulunkulu ngomlomo, kodwa izenzo zabo zibe zimthuka, bephatha izinto zomhlaba bezibeka ngaphezulu kwaNkulunkulu. Namanje ke sithi siloke sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu nomyalo wakhe ongcwele ekufanele wonke umuntu othi ukholwa kuye awugcine
angabheki eceleni abheke kuNkulunkulu ngokuba usikhathalele. Ngokuba enye incwadi iyasho ukuthi asibheke kuJehova ngokuba usikhathalele, sithathe yonke imithwalo yethu sibeke kuye. Ngokuba uSathane usemhlabeni uyahamba uyabhonga njengebhubesi ufuna zobagwinya. Kepha ke thina asibeke ithemba lethu kuJesu Kristu. Amen. Singadidiswa izinto zomhlaba ngokuba umuntu othanda izinto zomhlaba akasiyo kaKristu. Ungumphiki Kristu. Namanje ke sithi ke munye uNkulunkulu egameni lakhe kukhona ukuphila, endleleni zakhe khona ukulunga, kuye khona ukuqonda nokuhlakani nokuphila okuphakade. Sibonga uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayiphathisa izwi. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abaphathisa izwi baliloba phansi ukuze sikwazi ukuthi sibe nokuqonda indlela zikaNkulunkulu, singahambi ngokuhlakanipha kwethu nangokucabanga kwethu, kodwa sihlale kuNkulunkulu, sithembele kuye, sithembeke nathi kuye. Ngokuba ukwazi kwakho ukuthi uNkulunkulu uthembakele kodwa wena ungathembakele kuye kuyinto engenamsebenzi, ngokuba sonke kufanele sithembeke kuye ngokuba yena uthembekile okwaphakade, akaguquki ezethembisweni zakhe nasendleleni zakhe. Ithina bantu esithatha izindlela ezingalungile simele ukulungiswa ngezwi likaNkulunkulu ngokuba yilona kuphela elizokusibuyisela endleleni. Uma ungafuni ukwamukela izwi likaNkulunkulu ingokuba ukhungethwe imimoya and awuzimisele ngokuthi imimoya ikudedele, so uzinikele ekutheni wena uholwe imimoya emibi yobumnyama. Sibonga uJesu Kristu ngokuthi uJesu Kristu abe ngumprofeti, abe ngumpostoli, aphinde abe ngumpristi omkhulu, aphinde abe indodana ethembakele, aphinde futhi abe uNkulunkulu ophilayo okwaphakade esihlalweni sobukhosi. Sibonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nevangeli ukuthi bathole ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu nezwi lakhe. Sonke sifanele ukukholwa sibuyele endleleni ngaphansi kwesandla somusa esibekelwe kuso. Kukho konke esihamba ngakho kufanele sithembakele ezwini likaNkulunkulu. Ngaphezulu kwakho konke okukhona emhlabeni uNkulunkulu omkhulu, akekho ongaphezulu kwakhe, akekho oseceleni kwakhe obonisana naye. uNkulunkulu uzimele, uNkulunkulu uziphathele umthetho wakhe, amandla akhe ahleli kuye, uwanika lowo afuna ukumnika wona njengoba ayenza futhi izibonakaliso sokuthi asebenzisa amandla akhe ukudala indodana esibelethweni somuntu wesifazane ingakaze ihlangane nomuntu wesilisa, iyintombi nto. Wayakha indodana ekuyiyona kuphela, akekho omunye okwazalwa njengoJesu Kristu and akekho uyazalwa ngokuba iyona kuphela indodana eyayilethiwe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu ngamandla akhe ukuze abonakalise ubukhulu bakhe. Uma ungafuni ukukholwa kulo uNkulunkulu lowo, wena ukholwa kwabanye uNkulunkulu abangesiye lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye, ulahlekile. Amen. Yes Lord. So manje ke soqala silungise indaba yencwadi yezaga isahluko 31 from verse 26. Sifuna nje ukuphendula ukuze siqondise ukuthi le ncwadi ichaza ukuthini. Uzonqalela lapha ku verse uhlehle kancane khona sizovula ukuqonda kancane. Ngifuna unqalela lapha ku verse 10. Amen. Khona sokwehla nayo sichaze la kumele ichaze khona, sivule ukuqonda. Amen. Incwadi izaga isahluko 31. Igama elithi izaga lisho ukuthi izifanekiso, lisho izaga imifanekiso, amagama ayimfanekiso akhuluma akhomba into kodwa ebeshe enye into ukuze onokuqonda izinto zikamoya akwazi ukuqhathanisa. Uma umoya ongcwele
engivulela lezo zinto ngokuba abaningi bathatha izaga njengezinto njengoba bangafuni incazelo emva kwesaga ukuthi sisho ukuthini ukuze kube khona ukuqonda. So uNkulunkulu wathi uyokuvula umlomo wakhe ngemfanekiso bathi ngesingisi ama parable. Elinye igama kuthiwe it's dark saying or dark parable. So kusho ukuthi into ejulile, into efihlakele, funeke wena unxuse uNkulunkulu ukuthi angibulele and uhlale kumoya ingcwele uthembeke ukuze uzokwazi ukuthi umbuleleke. Kuhambisana nakho ukuthi fanele ufaste, ulifunde iBhayibheli, unxuse uNkulunkulu ukuthi angibulele, ufaste, uthandaze. Konke okunye ungakunqoba. Futhi uma ke ufasta uthandaza akuphelele ngokuba fanele ukholwe ngaphezulu kwakho konke. Fanele ukholwe ilento oyithandazelayo nalento le oyikhulekelayo ukuze uNkulunkulu athembeke kuwena ngokuphelele. Ngokuba uma wena uzobamba xambili ngeke kuze ngibuleleke. Ingakho sinabafundisi abaningi bamanga. Ingakho sinabantu abaningi abafuna ukuzenzela umathanda ngeBhayibheli ngokuba abambulelwe. Kuningi ekumele bakusebenze kubona ukuze bathembeke uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uma uzenza uhlakaniphile uyokubamba ehlakanipheni kwakho akukhombise ukuthi yena uhlakaniphe ngaphezulu kwakho. So ingakho sihlonipha incwadi engcwele ngokuba njengoba ngithi izaga isho into kodwa manje lo nto ufune kube nokuhlakanipha kwaNkulunkulu ukuze uzosho uthi uJesu Kristu ngisinkwa esiqhamuke ezulwini. Usho ukuthini mesho njalo? Kufanele siqale sibheke lokho ukuthi uma ethi ngisinkwa esiqhamuke ezulwini, you understand? Usho ukuthi khona ulwazi aliphethe ukuze udle wena, ngeke uze ufide inyama, ngeke uze udle inyama yakhe ngokuba ngokwenyama yena akasona isinkwa, kodwa ulwazi analo nobuhlakani obukuyena uma ukulalela ukwenza wena udla isinkwa sikamoya. Ngokuba lokho ukudla lokho okuletha ubuhlakani ibona lobuhlakani obuletha ukuphila kuwena. So uma ethi ke ngingumfula abancane beze kumina bazophuza amanzi bengeke baphinde bome. Khulunywa ngokudla kamoya nangamanzi kamoya. So lezo zinto zihambisana nokuthi ke ube nomoya, hallelujah, glory to God, ube nomoya oyingcwele oholayo ukuze lezi zinto lezi zambulwe kuwe. So ingakho sithi ke iBhayibheli likhulunywa ngezilimi. iBhayibheli likhulunywa ngezilimi ukuze wena uqonde izilimi zeBhayibheli kufanele ube kumoya oyingcwele. Kanti wayo ubona abantu bethatha iBhayibheli bemotivatana ngalo ukuthi babe nemali. Ngokuba yini? Abambulelwe. Bacathi iBhayibheli incwadi leyo ukuthi wakhe ibhizinisi. Ubuholela abantu esihogweni. Ababheki imbhalo ekutshela abantu ukuthi khona isihogo. Batshela abantu imbhalo ezobenza ukuthi ke njengombhalo othi obukela entuthwaneni ifilandini. Usho ukuthi ke kufanele usebenze ube nemali. Ufunde ugogode ungahlali phansi. Yebo ingasho kanjalo ngoyibeka kodwa ke isho ukuthi ke funa uNkulunkulu. Ngokuba uma ungafuni ukuhlakana kaNkulunkulu nemfundiso kaNkulunkulu ngokuba yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini ibhalwe abantu abaholwa umoya oyingcwele. Ayibhalanga abantu abahlakaniphile ngokuthi beke baye esikoleni bawufunda. No, uSolomon wayeholwa uNkulunkulu, ubuhlakani bakhe obuthatha uNkulunkulu. So ngalokho sichaze wona ukuthi ke yonke imibhalo ephefumulelwa uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngiphi incwadi? Incwadi izaga isahluko sama-31 kwivesi le-10. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Nayi indaba. Ubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Amen. Umfazi okhutheleyo. Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. Uma kufunakala umfazi okhuthele, kufunakala umuntu
ofuna ukusebenzela ubulungiswa, umuntu wesifazane ozothile, okhuthele ngokwemisebenzi emihle. Yilokho incwadi ekhuluma ngakho ukuthi ubani ongathola umfazi okhuthele, umfazi okhuthele, ozithobile, ohlakaniphile ngokwemfundiso kaNkulunkulu. Lo mfazi ubiza ngaphezulu kwayo yonke into ekhona emhlabeni. Haleluya, glory to God. Haleluya. Yazi ngoba yini? Ngokuba umfazi olungileyo osaba uNkulunkulu khona injabulo. Indoda yakhe ithola injabulo. Do you understand? Ngokuba yini? Ithole umfazi okhuthele emsabayo uNkulunkulu. Ithini incwadi? Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye. Ezona nto leyo. Lalela, manje abafazi bamanje amadoda abathembani. Yini khona ama divorce? Ngokuba uNkulunkulu akekho kulo mndeni kulo budlelwane benu. So uma engekho uNkulunkulu kulo budlelwane benu, nina niziphathele umthetho, nenza umathanda. Umfazi akakhuthele, into ekhuthalele ukukhuluma indaba zabantu abebusiness phone. Mengekho business phone, ukuya saluni uyokwenza inwele. Mengekho saluni ubhizi uzipitsha kumabhlukwe. Mengekho empikela amabhlukwe ubhizi uyokwenza inzipho. So uma ke engenakho umesaba uNkulunkulu, ekhaya kukho akuphekwa. Uyagolozela indoda yakhe. Ingane zakhe ukhuluma noma kanjani nazo uyazithuka, nazo ingane ziyamthuka, sekuyinkamachanye. Do you understand? Ngokuba yini? Akakhuthele uyivila. Wande ngomlomo njengebhakede, mkhulu umlomo ngangowebhakede. Haleluya. Bese bethi bafuna amadoda, babale ukuthi bafunani emadodeni. Khombisa bona lokho ukuthi abanaqonda bayiwula abantu besifazane besimanje abangafuni ukuzithoba phambi kaNkulunkulu. Lalela ngizophinde ngitshele futhi ngithi ke abantu besifazane besimanje bayiziwula ngokuba ke bafundiswa abantu ukuthi babe nama expectations noma babe nezinto abazozilindela kubantu besilisa. Lo nto lo mqondo obufebe lowo. Umqondo okumahosha. Ngokuba yini uma uzokubudlelwane wena ubheka ukuthi umuntu unani angakwenzelani, ngokuba ubheka abanye abantu bekhuluma bakutshela ukuthi umuntu ufuna ukumthande ngokuba na usebenza kahle kubo kunezimoto, yena angakwenzelani. Ithini incwadi ithi ubani ongathola umfazi okhuthele. Amen. Uma wena ungakhuthele, ubani ofuna uba nonkosikazi oyivila? Ubani ofuna uba nonkosikazi oyivila ngaphandle kwendoda eyisimula eyazi ukuthi umuntu wesifazane ufuna umgqokisa impahla ezincane, umdoba amathathu umfaka amacici, umenze inwele, umenze inzipho, umthathu uhambe umbukisa nezwe, abuye akufebele noma kuphingele, emva kwalokho uphathwe istress bese uyashada uyadivorce. Amen. Yini? Ingoba nina aninawo ukufundiswa, aninawo ubulungiswa. Abafazi benu ba-cheap, intombi zenu zi-cheap, omama benu ba-cheap, ogogo benu ba-cheap. Unganiki abesifazane amandla akho. Unganiki Ukusho ukuthi ungazinikeli abantu besifazane, ungazinikeli bona umuntu wesilisa. Hlakanipha, msaba uNkulunkulu. UNkulunkulu uzokunika umuntu wesifazane okufanele, omsabayo uNkulunkulu, ngokuba uyayibona indlela ohambayo ukuthi ilungile. Uma wena ufuna uzifunela, uzothola lento oyifunayo vele, uzothola ukonakala. Yayizona nto leyo. Ngokuba yini? Wena uyazenzela, awuholo umoya ingcwele. Inkinga yabantu abaningi abaholo umoya ingcwele, bathi bayakholwa bagqoka ivatho kodwa baholo umoya ingcwele. Umoya ingcwele uyakutshela ukuthi linda. Thina sikwazi ukulinda, sifuna ukuzenzela umathanda. Uma sesizenzela umathanda, uma izinto zingenzeki bese siblame uNkulunkulu. Yini? Sifuna uNkulunkulu enze intando yethu, asifuna ukwenza intando kaNkulunkulu, sikhohlakele. Kwababhubhisa amakhosi. You understand? Abantu uJezebel omunye wesifazane oyisifebe wabhubhisa waqeda amakhosi namaprofeti baNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli likhuluma ngoJezebel ukuthi unomoya omubi, nabantu besifazane abaningi bagcwele umoya kaJezebel, bagcwele emasontweni nami kuma-pulpit, bagcwele umoya ofebe nomoya kaJezebel wokuba nenkani. Yezona nto leyo. Hallelujah, glory to God. Qhubeka. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye. Yes sir. Ayikoswela inzuzo. Amanye amadoda abasaba ngisho ukubuyela emakhaya. Asaba ukubuyela ekhaya ngokuba uyazi ukuthi uyobhekana nesidlamlilo. Yini? Wathatha ejahile unkosikazi ngoba bemfaka ipressure mhlambe kubo.
kuthiwa bheka ontanga bakho bathathile unkosikazi, bheka obani bathathile amakhosikazi. Ngokuba nawe usunalokusindelwa lokhu, usuzibona ngathi usele ngemuva sekuyi-competition, senencintisana ngithi. Nawe uhambe uyothatha intombazane ungazange uze uyihlole ngokuba nawe uhloliwe. Iyayenzela okuhle kungabi ngokubi zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Indoda iyohlezi ijabulile ngonkosikazi wayo ngokuba iyohlezi ezimisebenzi emihle. Hayi ngoba esaba indoda, ingoba usaba uNkulunkulu. Ukumesaba uNkulunkulu kuletha ukuhlakanipha nokuthula. Uma ungamsaba uNkulunkulu, ingakho nifuna ukuloke nihamba niyongena amafonini amadodeni, nawe ndoda yongena efonini yomfazi wakho niloke ngoba nithembani uNkulunkulu akekho. Ezolonto leyo. Niloke nibheke ukuthi ukhuluma nobani, uthetha nobani. Yini nikhohlakele. Nawe uzibona ukuthi uNtswempu uma ufeba ngithi. Nawe uzibona ukuthi uNtswempu uma uphinga kodwa mzona ubanjwa. Ufuna ukubonakala ukuthi unongceno noma uthathe iblame uyinike lo muntu othandana nawe uthi angithi wena ngoba wenza ukuthi awukaze kodwa uhlale naye lo muntu phansi umtshela ukuthi hayi kunezinto ozenzayo kanje, lezi zinto lezi zizokwenza ukuthi kube kanje. Naye noma kukhona ozofuna ukwenza njalo, lo munye uzofuna ukuba nenkani special abantu besifazane. Uma uthi uhlala naye phansi umonisa lezi zinto lezi, akalaleli wena. Ulalela abangani bakhe ngoba ukhuluma nabangani bakhe. Kodwa uma umluleki wakhe kuNkulunkulu, kuJesu Kristu, uzoza umoya ingcwele ukuthi uthini? Umoya ingcwele uzomtshela ukuthi ke thobela indoda yakho mfazi. Ezonto leyo. Hallelujah, glory to God. Ukuze indoda yakho njengokuthobela uKristu. Hallelujah. uJesu ongithi methobela uJesu Kristu. uJesu Kristu uthi thobela indoda yakho mfazi. Abafazi mabathobela amadoda abo. Ezonto hayi singayi kuyoncwadi incwadi ekhona eBhayibhelini. Amen. Uma ngenakho uqondo ohlangana nalo ngolusuku. Hallelujah. Uma eqhubekela le ntshumayelo uzobozwa ngayo intshumayelo yokuthi ilithele iBhayibheli. Yes Lord. Amadoda afuneka athande abafazi babo njengoba uKristu ethanda ibandla. Abantu besifazane kufanele bathobele amadoda abo njengoba noSara wayethobela uAbrahama ethi inkosi yami uAbraham. Hallelujah, glory to God. Yabona niyandinga iBhayibheli, ngidinga uNkulunkulu nami besifazane. Nani madoda ngidinga uJesu Kristu. Yes Lord. Yezolonto le ithini incwadi? Ufuna uboya bezimvu. Umuntu wesifazane ukhuthele. Yes Lord. Wenza zonke izinto ezokwenza ukuthi ke enze ikhaya lakhe lifudumale. Ezonto leyo impatho eqhamuka umuntu wesifazane esifundiswayo ngeBhayibheli. Yini ayenzayo? Ufuna uboya bezimvu nefilakisi. Yes sir. Usebenza ngezandla ezivumayo. Usebenzisa izandla zakhe. Manje usebenzisa kanjani izandla zakho namuntu wesifazane ufaka inzipho? Ungafuni izipho zakho ukuthi zonakale. Ubhizi uflip ama-channel amaphephabhuku, ubhizi kwa-social media nakwa-internet. Awunaso isikhathi sokuba umfazi, lesikhathi sokuba ke uglama nokuba isifebe. Ube umfazi wephepha. Umfazi wephepha ushade ngokwephepha kodwa imisebenzi yakho awuqualify ukuba umfazi. Hallelujah, glory to God. You understand? iBhayibheli ekutshela ukuthi wena umsebenzi wakho ukuthi ke wenze ikhaya lithokomane. Abafazi bamanje abasakwazi ukwenza izinto ezifanele ukuthi amadoda ajabule mekhuluma ngomfazi, akhulume ngomfazi azochaza amaquality okhombisa ukuthi umfazi uqotho. Befika uhleze ehlikihla ikhanda yathi umfazi wamsebenzi ukuthi ekhaya kwenze ukuthi kanje hlezi kunenkinga yini uNkulunkulu akekho kulelo khaya. Baba ngiphi? Hallelujah. Unjengemikhumbi yabathengi ulanda kude ukudla kwakhe. Yes sir. Aphe abelungu abendlu yakhe ukudla namantombazane akhe imisebenzi yawo. Yayizolonto leyo. Qhubeka. Ucabanga ngensimu ayithenge ngesithelo sezandla zakhe. Utshala isivini. Yezolonto leyo. Umsebenzi ucabangela umndeni akacabangeli yena. Akafuni ukubukeka kahle. Akafuni ukupenda umlomo. Khuluma ngomfazi ohamba ayolanda izinto emakudeni. Nendoda iyasebenza yebo. Nomfazi kodwa naye ufuna ukwenza sure ukuthi yonke into ekhaya ihlelekile. Yonke into naye uyayenza njengomfazi. Akahlale ekhaya sonke izandla. Athi ke ufuna 500 ukuthi akwenze inzipho. Ufuna 500 ayothenga inwele zokufakelwa. Uyabhinqa okhalweni. Ubhinqa okhalweni. Hallelujah.
uyabhinqa okhalweni amandla, Yes sir. uyaqinisa izingalo zakhe, Yebo. uyabona ukuthi ukuphatha kwakhe kunenzuzo, Yabona uyama methu ubhinqa uphindele ukuthiwa yile ebhinqa okhalweni. uyabhinqa okhalweni amandla, Okhalweni amandla kusho ukuthi lo muntu lowo uma qonde uma ngokuzethemba, uma ngokukholwa yini ngokuba lento yenzayo inenzuzo enhle, uyayibona futhi imiphumela emihle. Yezo lonto leyo. uyaqinisa izingalo zakhe, Aqhubeka phokophelele ekutheni asebenze. uyabona ukuthi ukuphatha kwakhe kunenzuzo, Yebo. isibani sakhe asicimeki nasebusuku. Yezo lonto leyo. Lento yenzayo inomphumela omuhle. Okusho ukuthi konke lokho akwenzayo akusoze kwafadabala noma kwaphela. Ingakho kuthiwa ukukhanya kwesibani sakhe akucishi ngisho ebusuku. Ngokuba yonke imisebenzi ayenzayo mihle. Inemphumela emihle. Amen. Hallelujah. Uyabona ukuthi ukuphatha kwakhe kunenzuzo. Isibane sakhe asicimeki nasebusuku. Uyabeka izandla zakhe othini lokuphotha izintambo. Umsebenzi awenzayo ukusebenzisa izandla zakhe ukuze kube khona imphumela emihle. Amen. Ukusebenzisa izandla zakho ungaba umama uthola ukuthi uyathunga unomshini indoda yakhe ikuthengela umshini, uyahamba uyothenga indwangu ukuze uthunge, uyadayisa lezo indwangu abantu bangaphandle bagqoke, lese abantu basesontweni bathenga kuwena ingubo nomhlambe wakha imfaniswano wasesontweni, abantu abagugelwe impahla uyabalungisela. Ebusuku ke sikhambelele wena ubhizi wenza imisebenzi yezandla, uyenza ngothando lento le, awuyenzi ngoba ukhonjwe ngesibhamu noma uthi ngoba nangumfazi kusho umsebenzi wami ukuthi ke ngibe isigqila. No, abantu besifazane banalo ngqondo manje ukuthi ke umuntu wesifazane ufuna besigqila sendoda. No, umuntu wesifazane umsebenzi wakhe ukuthi anakekele ikhaya. Angithi wathi uNkulunkulu kwaAdamu, wona Adamu uzodla izithukuthuku zakho uzubuyela enhlabathini. Wena umuntu wesifazane uyozala. So uma uzala ungakwazi ukunakekela ingane, yini umsebenzi wakho? Kanti yini kunemidlwembe emingaka lemphakathini? Kwenziwa yini abantu befeba belala bengashadile lemphakathini bedaka utshwala bedla izidakamizwa? Obaba beshaya abantu besifazane. Yini ngoba bafundisekile? Abamazi uNkulunkulu. Nina nibuka ama-TV, nilikisa yonke into eyibona ku-TV. Wayigcwele iy'tabane ey'ngaka ney'gebengu ezingaka emphakathini. Ney'febe. Nababulali ney'phingi. Nabafundisi bamanga. Ingoba yonke into eniyenzayo nibuka ku-TV, niyakopela. Anifuni ukuzwa uNkulunkulu uthini. So uma umuntu wesifazane esebenzisa izandla zakhe wenza lokho akuthandayo, uma ezokwenza izinto ezobulungiswa, angadayisi utshwala engathi ke usebenzela ikhaya. No. Wena wandisa ke iqembu lesibotho nomphakathi wesibotho, wenza isono ngokwenza njalo. Ngiphi? Uyabeka izandla zakhe othini lokuphotha izintambo. Yebo. Neminwe yakhe ibamba insimbi. Yebo. Uyazi insimbi lo kusho ukuthi umuntu mekuthiwa bathi yini ukrosha, bathi uyakrosha. Khonisa uyasebenzisa izandla zakhe ukuze enze something, kuphume impahla yokwembatha noma kuphume into ayakhe ngezandla zakhe ezoba umphumela iphinde futhi ibe yiprofit ekuhambeni kwesikhathi, ngoba lezi zinto lezi angazidayisa, anganika ingane zakhe ukuthi zigqoke, angagqokisa indoda yakhe ukuze indoda yakhe phakathi kwabantu ibukeke ihloniphekile. Ayizwa lonto leyo. Ngiphe baba? Ohluphekayo uyamvulela isandla sakhe. Angithi yabona futhi enye into leyo, abantu bavala iminyango, bavalela abantu, bayashesha ukubona abantu abahalayo nabantu abawuhlupho. Yini? Inhliziyo zabo zilikhuni, abanawo umusa, abafuni ukupha.
yini kuthenga isinkwa leso sinkwa kubalwa abantu abakhona ekhaya akubalwa ukuthi kufika umuntu okuhamba noma maqhamuka umuntu odlulayo kuzothiwani yini abantu bawongoqo banomona banomhabholo bafuna ukuza ngakubona kuphela bafuna ubona ukukhipha abanika abanye abantu so umfazi lo okhulunywa ngaye ama qualities akhe umfazi wekhethelo haleluya glory to God understand umfazi wekhethelo unomusa ngikuba bakhona akade befika noma fika umuntu asafihla ukudla khiphani ukudla nika abantu ukudla yiphani abantu ukudla usho ubaba nomama ayiphathi kablonto le ingane zakhona nazo uzibona ngendlela efanayo ngokuba ke iaphula alweni kude nesihlahla ngibona eduze kwesihlahla ngiyizolonto leyo so uma ke ngenza kahle ingane zami kufanele ngifundise ukwenza kahle nazo zizokwenza kahle bazobona ukuthi ke kabani kwenziwa kahle umhlengi ufundisa kahle ingane zakhe ziqotho njengaye angikwazi ukuthi mina ngizothi ngiqotho ingane zami zibe ziyifebe ziyidakwa angikwazi uma ingane yami ngingakwazi ukuthi ngifundise lokho kusho ukuthi mina nginawo amandla enganeni yami ingane yami ayimsaba uNkulunkulu angifundisanga ingane yami isencane uNkulunkulu ngoba yini nami ngiweak so uNkulunkulu yinto yokuqala kumele sifundisane ngayo kuphela ukuze kube khona ubulungiswa ohluphekayo uyamvulela isandla sakhe yebo uzelulela abampofu izandla zakhe ake satshiswa ngabendlu yakhe ngugoqwani ngokuba bonke abendlu yakhe bembathiswa ukubomvu so lezi zinto zakhe ngezandla zinhle abantu bakhona bagodoli abahlupheki yini unomusa uNkulunkulu abantu abanomusa kubona and ke nendlela abagqokisa ngayo kuyabonakala ukuthi uyabanakekela abantu basemndenini wakhe noma izingane zakhe kusukela enganeni kuze kuyophume endodeni yakhe uyazenzela izindwangu ezimbozayo izambatho zakhe ziyilineni elicolekileyo nokukubende indoda yakhe iyaziwa emasangweni lapho ihlezi namalunga ezwe lezolonto leyo indoda enomfazi oqotho ibonakala phakathi kwamanye amadoda iyacobezela ijabulile amen ikhululekile haleluya ijabule ekhaya ayijabule ngaphandle ngobhiya ayijabule ngaphandle namantombazane efeba nawo ayijabule ngaphandle ekhaya ngoba khona umfazi oyisipoki no ijabule ekhaya ngoba khona umfazi oqotho khona umfazi oyikhethelo khona umfazi obiza ngaphezulu kwezinto zemhlabeni imigexo le ayisho lutho unkosikazi wakho ejabuliswa imigexo nezimbali akuyani umfazi lowo you understand lonto leyo ayilethi injabulo abantu abayigwili bathengela abafazi babo imoto bathengela abafazi babo ingubo ezibizayo babathengela ama-apartment abizayo but still akufebele akushiye yini ngoba akayena umfazi wekhethelo haleluya thatha unkosikazi thatha uNkulunkulu ukwenza umfazi wekhethelo haleluya glory to God thatha uNkulunkulu ukwenza umfazi wekhethelo hayi labafazi abafuna ukuba bahle phambi kwamehlo abantu befika ekhaya besipoki anikwazi ukukhuluma namadoda nibaba bagqubu kakhulu anikwazi ukuxolela kodwa nanifuna ukuxolelwa ithi iBhayibheli ke uJesu Kristu asifundisa ukuthi ke awukwazi ukuthi wena uzothandaza ukuthi uNkulunkulu akuxolele khona umuntu ongamxolelanga wena angikhathali noma ngabe umuntu ubone kangakanani uthi uNkulunkulu umxolele awunayo excuse uma uthi uyakholwa uzokwenza lokhu ubhole phansi uma ungakwenzi wena ngeke uzulibone izulu ngeke amen do you understand so indoda enomfazi oqotho indoda enomfazi okhuthele onothando onesimilo ibonakala ngaphandle emahleni amanye amadoda ukuthi le ndoda le inomfazi ngoba umfazi wakho ngisho uphuma ufuna ukubona ukuthi ugqoke kanjani baba akulungise ukuze bese uma phambi kwabantu abe nokuziqhenya naye jabula ukuthi indoda yami ngilungisile igqoke kahle
ungathi indoda yakhe imile lapha uthayi ubhekele engathi ivukele esikhotheni thambo lamathambo ami ishathi iphumele ngaphandle ngala isuthi inkinobha zisiwosho ngendlela engafani kodwa ke nginomfazi ngokuba yini ekhaya bakhulumisani umbolo womshado lo yes Lord uyazenzela izindwangu ezimbozayo yebo izambatho zakhe ziyilineni ngesikhathi indoda iphuma yosebenza ithenga umshini ukuthi umuntu wesifazane enze umsebenzi ezandla ngesinye indoda yosebenza ithenga ukudla umuntu wesifazane wenza izinto zokuthi kufudumala ekhaya elingcolekileyo kunobubende indoda yakhe iyaziwa emasangweni indoda yakhe iyaziwa emasangweni lapho ihlezi namalunga ezwe lapho ihlezi nabantu abanye basemphakathini ibonakala nje ngendlela egqoke ngayo iqhakazile ngoba umfazi uyayithanda indoda umfazi uyayinakekela indoda haleluya ayinela haleluya glory to God wenza izingubo zelineni akusho ukuthi umfazi uyisigqile ukuthi usifuna enze zonke lezi zinto uma unamandla okuzenzela noma unothando ungazenza kodwa wena mfazi yiba umfazi okhona ekhaya onomsebenzi ungabe umfazi ngegama kodwa ubeke nomlomo omkhulu ungenzi lutho amen ngoba la ukuthi ke uthi uhulumeni uthini uNkulunkulu uzositshela ngohulumeni uthini uNkulunkulu haleluya glory to God wenza izingubo zelineni athengise ngazo lapho mama umfundisi bamanje abakhohlakele akho mama umfundisi eBhayibhelini wena foma umama wekhaya hayi umama umfundisi ayikho into ethi umama umfundisi susa lolo gama lelo alikho kwena akekho umama umvangeli wakwamzwapha eBhayibhelini ubani umama umvangeli sikhombisa yedwa amen wenza izingubo zelineni athengise ngazo anike kubathengi amabhande yayizona unebhizinisi umuntu wesifazane unebhizinisi alakhile ekhaya ngemsebenzi wezandla zakhe ngale khono lakhe nalo ukwazi ukuthi anakekele umndeni wakhe aphinde futhi enze ibhizinisi indoda yakhe iqhakazile ngomsebenzi wezandla zakhe amandla nesithunzi ubani ungathola umfazi okhuthele haleluya glory to God ubani umfazi ocomplainayo njalo hleze complainer njalo uyacomplaina akazini umsebenzi ukuthi abe umfazi ube umfazi kusho ukuthi wena usaba uNkulunkulu uhlangana uNkulunkulu ngaphambi kwendoda yakho uyazithoba uNkulunkulu ukuze uthande indoda yakho qala ufuna uqala uthande uNkulunkulu konke akushoyo uNkulunkulu yobe sokuvuma nendoda ozothandana nayo emhlabeni uyobe soyithanda ngendlela othanda ngayo uNkulunkulu amen amandla nesithunzi kungukwembatha kwakhe uhleka usuku oluzayo amandla nani amandla nesithunzi kungukwembatha kwakhe into ayigqokile into aphila ngayo amandla nesithunzi umuntu onesithunzi ngokwemsebenzi hayi isithunzi sokusabeka isithunzi sokuhlonipheka uhleka usuku oluzayo yonke ubona izinto ezayo ziza zizinhle uyazibona izinto ezinhle ngoba uphila ngokuhle uyawuvula umlomo wakhe ngokuhlakanipha umuntu wesifazane mekhuluma ngokuba ke kugcwele ubulungiswa kuyena ukhuluma izinto ezuqonda ngokuba ke umthetho kaNkulunkulu uphethe uthekelezile emqaleni wakhe ufake njengomqhele ekhanda lakhe yayizona into leyo ngokuba ufundisekile hayi lento yokufundiswa abantu manje ufundiswa abantu ngemfundiso yabo hayi kaNkulunkulu lezi zinto engizikhulumayo zibhalwe phansi eBhayibhelini akukhuluma umhlengi khuluma umoya engcwele obhalwe phansi eBhayibhelini ngokuba ke uma wena ufuna ke uba nomndeni nokuthula landela iBhayibheli umuntu wesifazane ngeke azahambe ema ngeziningi ekhuluma izinto ezingahlangani naye ngeke azavuka ebusuku athathe imithi ahambe obhixa abanye abantu ngemithi noma ahambe ayogqiba imithi emasangweni abanye abantu uma ethi uyakholwa ngokuba kuyena kugcwele ubulungiswa umsebenzi wakhe ukuthi athandaze enkosini yes Lord haleluya azehlise uNkulunkulu afunde indlela zikaNkulunkulu azithobe uNkulunkulu ukuze ithi le ncwadi uphinde verse 26 uyawuvula umlomo wakhe ngokuhlakanipha uvula umlomo wakhe ngokuhlakanipha yonke into ayishoyo unokuqonda nomthetho womusa usolimini lwakhe
ngokuba njengoba lomthetho womusa usolimi lakhe nezenzo zakhe ezomusa njengoba kuthiwa ke uyakulula avula isandla kuwo kwabahluphekeleyo nabasweleyo nomusa lo awenza ekhaya ethungela ingane zakhe esebenza ngezandla zakhe ukuze ke asupport umndeni wakhe. Amen. Uyaqaphela okwenziwayo endlini yakhe. Yezona nto leyo. Lithi iBhayibheli wesifazane akavumelekile ukuthi ame phambi kwebandla ashumayele namafundisi ngoNkulunkulu. Kodwa ekhaya kumsebenzi wakhe ukuthi afundise ingane zakhe ukuthi zithande kanjani abakhonyana bazo. Kumsebenzi wakhe njengoba efundisa ingane usifundisa the same thing lencwadi le ekhuluma ngayo ngokuba ke ugcwele ukubesaba uNkulunkulu. Nengane yakhe uzayifundisa ukuthi imsabe uNkulunkulu. Uma isemsaba uNkulunkulu ke iyobe seyibona ukuthi umama njengoba besaba uNkulunkulu yonke into ayenzayo yinhle phambi kwabehlo kaNkulunkulu. Nami ufune ukuze ngibe muhle phambi kaNkulunkulu kufanele ngenze njengomama. Akadli isinkwa sobuvila. Nayo ke indaba isinkwa sobuvila. Isinkwa sobuvila ayizona indaba le. Asikho isinkwa sibhakwe umuntu ukuthiwa sobuvila. No. Isenzo esithize. Imfundiso ethize. Njengoba ngintshela awuphinde ufundele incwadi kwaso bakuthela ngesikhathi samanje ichaza ukuthini. Uyaqaphela okwenziwayo endlini yakhe. Ekhaya lakhe uqaphela yonke into eyenzakalayo ngoba akafuni kube khona ungalungiswa phakathi kwekhaya lakhe. Akadli isinkwa sobuvila. Okusho ukuthi ke akahlala ukuthi i generation agoqa izandla alwenza inzipho aluka izinwele. Akahlala ekhaya webhizi nefoni ambe ekhuluma indaba. Usebenza umsebenzi wezandla ukuze ke akhiqize imphumela nezinto ezifanele ukuze ke ikhaya lakhe libe nokufudumala, libe nokuthula, libe nomusa ikhaya lakhe. Akahlala ekhaya abe busy afaka i-makeup afaka umlomo upende umlomeni. Akafaka inkopho zokufakelwa. Izona zonke into zokuvila lezo ngoba yini ufuna imali yokwenza lezi zinto lezi kumadoda ingakho senigcina seniphuma ekumesabeni uNkulunkulu ingakho nigcina niphuma emshadweni yenu ngokuba nisindisiwe nifuna ukufana nezwe. Ayisho isiyabo akudla isinkwa sokuvila. Udla hallelujah glory to God. Udla isinkwa sokuphila sikuKristu. Ingane yini KFC ahle. Hallelujah. Yezona nto leyo. Hallelujah. Azingane zakhona azihambe ziyovula imilenze ngaphandle zibuye nokudla ngoba naku kuthiwa ekhaya ke sizamela ukuthi sidle ekhaya zifundisekile siqotho ziyamsaba uNkulunkulu. Akadli isinkwa sobuvila. Isinkwa sobuvila ukuthi ke abantu bafuna ukuhlala nje banike imilenze. Baloke becofa ama channel abenza ilutho abagezile kuze kushona ilanga. Abantu bakhe bayasukuma bambusise. Ngemsebenzi yakhe abantu bakhe bayasukuma bambonge ngezibusiso. Nendoda yakhe iyamdumisa. Yezona nto leyo. Yezona nto leyo. Iyamdumisa ngokuthi baningi abafazi abakhutheleyo. Baningi abafazi abakhutheleyo. Kepha wena uyabadlula bonke. Lokho kusho umfazi wakho ukuze akhuthale kakhulu. Hayi ngokuba ke khona abangcono kunaye. Ungcono umehlweni yakho ngoba wenza lokho kufanele akubhalwe phansi eBhayibhelini. Nabanye uma encoma umfazi wakho uzosho the same thing. Hallelujah glory to God. Ngoba ngeke azathi ke umfazi wabani ungcono kunawe. Hallelujah no. Ngeke uzukwenza lokho awuvumelekile futhi ukwenze lokho. Ukuba ukwakha ke udontsiswana nenhliziyo elikhuni kanye bebiza ngestrife ngesingisi. Baningi abafazi abakhutheleyo. Kepha umfazi wakho ukuthi baningi abafazi bakhuthele kanti yini ngikukhethile wenkosikazi. Yini ngikukhethile. Kepha wena uyabadlula bonke. Uyamkhuthaza unkosikazi wakho ukuthi ke aqhubeke akhuthale. Hallelujah. Ubuhle buyinkohliso. Ubuhle yabona lobuhle sikhuluma ngabo lokufaka ama makeup, lokufaka inene zokufakelwa, lokufaka lokho impahla ezincane, namabhuluku atight, kanye nokudweba ama tattoo, nokupenda ubuso. Konke lokho kuyize leze. Nina nibahle ngokwezwe. NgokaNkulunkulu nibabi. Imake hambe kwincwadi yeJeremiah chapter 4 verse 30 khona sobatshela ukuthi ke hallelujah glory to God. uJeremiah wakhuluma lento ukuthi ke bahle mahala.
nibahle mahala ninabantu enithanda ubuhle. Yes, Lord. Incwadi uJeremiah. Incwadi Jeremiah. Isahluko samashumi amathathu. Ngithe mina ke chapter 4. Isahluko sesine. Verse 30. Verse lamashumi amathathu. Yes sir. Lapho usuchithiwe. Lapho usuchithiwe indoda yakho isithengele bonke, ithengele imoto, yakuthengela impahla ezibizayo, yakuthengela umuzi obizayo, yakuthengela impahla ezibizayo, yakuthengela amagolide, yakuthengela yonke into, nidla ama-restaurant kuphela, nidle ekhaya, awukwazi ukuthi nibhodwe, ikuthengela iy'nwele zokufakelwa, yakufaka inzipho, yakudoba ama-tattoo, yakuthengela izikete ey'ncane, iyakuspoyila indoda yakho, angithi? Ithini-ke incwadi ngalokho? Uyakwenzani na? Yini ongayenza? Awazi yini okumele uyenze? Yingakho uhlala phansi ubhala u4, ube busy no-Netflix ka-TV, ube busy no-YouTube, ube busy nokubuka izinto ezenziwa ko-internet. Awunaso isikhathi sokuba umuntu wesifazane, awukwazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi ube umuntu wesifazane. Yini oza kuyenza? Yini umsebenzi wakho? Noma wembatha okubomvu. Ngisho ugqoka impahla ezibizayo. Noma uzivunulisa ngezimvunulo zegolide. Ngisho ungagqoka impahla ezibizayo ufaka ubucwebe namagolide. Noma ugaba amehlo akho ngisho ufaka upende emehlweni akho nasebusweni bakho, ufaka i-makeup uzipenda. Uzenza muhle ngeze. Uzenza muhle kanjani? Ngeze. Uzenza muhle kanjani? Ngeze. Ubuhle bakho buyize. Izithandwa zakho. Lalela, ubuhle bakho buyize. Hallelujah. Yonke lento efaka ebusweni uzipenda, uzenza, uthenga ubuhle esaluni, uthenga ubuhle eboxini, uthenga ubuhle emasaluni, upenda inzipho, upenda ubuso, upenda inwele, ufaka into zokufakelwa, ufaka i-makeup, ufaka inkophe zokufakelwa. Konke lokho kuyize leze. Faka ama-canes, glamour. Konke lokho kuyize leze. Iy'thandazo zakho ziyakuzonda. Yes, Lord. Ngokuba awunamsebenzi. Awunamsebenzi. Izithandwa zakho ziyakudelela. Ziyakudelela ngokuba yini? Umuntu onemali uyazi ukuthi ke ufuna impatho. Kodwa kulabantu abesifazana abacheap abathengwa ngezinto, ayikho impatho. Ukuhamba kwesikhathi khambe vele indoda ukuthi ayitholi lutho kuwena, akukho mpatho, awufundisekanga, awazi lutho. Mase yakudelela ukutshela yena ukuthi wena ucheap wena. Ucheap wena. Ngoba yini? Indoda ifuna impatho, iyabuya ekhaya ifuna ukuyiphekela, uzephekela ngoba nayo ukuthi ke we-surprise kuphela. Hey, hallelujah. Surprise ngoba ibirthday yakho uzomenzela into special. Wena kuney'nsuku zokuphatha indoda kahle. Ukuba cheap lokho, awufundisiwe. Nibuka yonke into enibuka ku-TV nayithatha nayi-apply emakhaya. Izithandwa zakho ziyakudelela. Iy'thanda zakho ziyakudelela. Zifuna ukukubulala. Zifisa ngisho ukukubulala. Yayizwa loo nto leyo. Ngokuba yini? Ubuhle bakho buthengiwe. Yayizwa loo nto leyo. Ubuhle bakho buthengiwe. Hambe kwincwadi yeTimothi yokuqala. OJezebel abafunakali endlini yabangcwele. No. Akufanele umuntu wesifazane ukholwayo abe nokubukeka kwesifebe, abe nezinkophe zokufakelwa, athi mebuka umuntu akeqwayiza kaningi, embuka ngamehlo kumkhanuka. Ayifunakali lo muntu lo. Uma wena uthi ungcwele, incwadi yokuqala kaTimothi, chapter 2 from verse 9, sifuna ukubheka ukuthi umuntu wesifazane ongcwele fanele abukeke kanjani. Incwadi yokuqala yompostoli uPaul kuTimotheyu. Yebo. Isahluko sesibili. Yes sir. Verse 9. Ngokunjalo nabesifazane. Ngokunjalo abesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Kufanele bagqoke izingubo ezifaneleyo. Abagqoke izingubo ezifanele ingubo. Yes, Lord. Bagqoke ingubo, hayi stomach out. No. Gqoke ingubo eshaya ezantsi kwamadolo. Ingubo eshaya ezantsi kwamadolo, engavezi umhlane wakho, engavezi icleavage yakho esibona amabele akho. No. Ithini incwadi yophinde incwadi ithini? Incwadi yokuqala yompostoli uPaul kuTimotheyu, isahluko sesibili, verse 9. Kanjalo
ngokunjalo nabesifazane abesifazane mabagqoke fanele bagqoke izingubo ezifaneleyo. fanele ugqoke ingubo efaneleyo. Singaboni amathanga akho uthi wena uyakholwa. No. Noma kuthiwa ushadile noma ngoba ushadile fanele ugqoke ngendlela ehloniphekileyo umboze umzimba wakho. Ngokuba uAdam noEve besikabonile babona bahamba nqunu bamboza imizimba yabo. Yini kanti khona ukufeba okungaka nokuphika okungaka emphakathini nokuhlwengulwa kwabantu. Ngoba yini abantu bafuna ukugqoka bafuna ukuzi-expose baziveze ubunqunu babo. Abantu abakholwa abaphilisa okezwe momtshela lento umuntu athi hayi akushiwo ukuthi abantu abagqoke afuna ukukhomba. Lithi iBhayibheli ke ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. yini Bazihlobise fanele uzihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Yayizwa loo nto leyo. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Ungitshele ukuthi ungayiphikisa uthini iBhayibheli. Nangegolide Akufunakele inwele ezifakiwe inwele zokufakelwa uma uthi wena uthi ke akushiwo ukuthi abantu bangafaki inwele zokufakelwa. Uma ke kuthiwa ke ungafaki inwele zokufakelwa noma ke ungaluki. Uma ufaka inwele zokufakela ezabani inwele lozoyifakayo uyazazi uzinikwa uNkulunkulu. uNkulunkulu onikela inwele oyifakile. uNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe. So wena waye ufaka inwele ngezona zakho. Kusakumthanda uNkulunkulu lokho. Uyaphikisana noNkulunkulu. Uthi akenzanga kahle. Kuyashoda. Yayizwa loo nto leyo. Umama omdala ona 85 years akafuni ukuguga. Akafuni ukuba mdala. Ubhizi ufaka inwele zokufakelwa. Oma beno gogo benu abafuni basonto bona wonke lamasonto ama-Roman Catholic Church nama-Christianism. Phikisana noNkulunkulu. Bagqoka amabhluwe bafaka amatiki bafaka ama-makeup bafaka inwele zokufakela bayaluka. Bazongitshela ukuthi-ke basindisiwe. Awusindisiwe wena ungayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Inwele zokufakelwa no, inwele ezilukiweyo no, amagolide no. Fanele ufake ingubo ehloniphekileyo nokuqonda kubonakala ukuthi lo muntu wesifazane uqondile. Yes Lord. Ukuba usemzimbeni kaKristu. Yini? Hallelujah. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamaphareli. Kungabi izinto ezihlobise ngaphandle ubuhle bakho bangaphandle abusho lutho uNkulunkulu abunamsebenzi akafuni futhi ngokuba yibona lokhu okwenza wena ugcina sowukhonza ubuhle bakho bangaphandle ngaphezulu kobuhle bongaphakathi obusenhliziyweni lokho akufunayo uNkulunkulu. Nangezambatho ezinemali eningi. Ugqoka impahla ezibizayo ufuna ukubuka. Gqoka impahla ezibizayo ufuna ukubukwa lokho akunamsebenzi ngokuba yini nigcina sebenza ingubo izithixo. Yes Lord. So ufuna ukuthoma ubukwe ukuthi wena ugqoka kabani ugqokani. Sonto fashion show. Sekune fashion show esontweni. Niyabukisa. Yini niyonke lento yenzayo ufuna ukubukwa. Hallelujah, glory to God. Lalela ngiphi incwadi yeZeya isahluko sesibili. Verse 38. Kulabo abaphumile endleleni abalahlekile siyababiza. Sithini kubona? Sithi phendukani. Yilowo nalowo azibona ubunqunu bakhe nobubula bakhe nokudwanguza kwakhe ezizinto zasezweni ebethi ufuna ukuba ngcwele. Fanele uphenduke wenze lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini. Uma ungakwenza okubhalwe phansi eBhayibhelini wena esihogweni ngokuba incwadi yasho ukuthi ke ukukhola kwakho uma kungenakho ukwenza akunamsebenzi. Akunamsebenzi. Wathini uphethu? Incwadi yeZenzi isahluko sesibili. Yes sir. Verse 38. uPetru wayesethi phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Yilowo nalowo ufana abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kulo igama likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa ukuze wena uthethelelwe izono zakho zonke ezenzile. Unesikhathi osinikiwe sokuthi uyazazi ukuthi uyisoni kodwa ukuze wena ubuyiselwe ngakuKristu fanele wena ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthi uthethelelwe izono zakho ngokuba uma uphendukile kodwa ungabhaphathiswa awuyenzanga yonke into efanele uyenze.
and awubhaphathizwa ngenye indlela ubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu Yes, Lord. ngaphansi kwamanzi Yes, Lord. awufafazwa ngamanzi akushupha kamisa izandla Amen. uma usukholwa izwi Amen. uyasindiswa Yes, Lord. kodwa ke ufuna ugeza izono zakho Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. uzuthethelela izono zakho Khona niyakwamukeliswa. uyobe sokwamkeliswa isiphiwo sikamoya isiphiwo sikamoya ingcwele uthi uNkulunkulu uyonika labo abenza intando yakhe. Amen. Amen. Uma ufuna isiphiwo sikamoya ingcwele uzokwenza intando kaNkulunkulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngokuba isithembiso ngesethu Ukuba lesithembiso esethu nesabantwana bethu sabantwana bethu esabo bonke bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu ezokubabiza bonke abantu abeziyo ekutheni beze kuphendukeni. Phendukani ube umbuso osondele umbuso wezulu usondele. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni manje kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Amen. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyalibonga izwi lakho Baba eliza nokuqonda livula amehlo ezimpumputhe laba bangaboni inkosi bayabona laba bangezwa wena uvula ukuzwa uvula indlebe zalabo abangezwa. Siyalibonga Baba izwi lakho ukuba lithembekile likholekile lelizwi ekumele sihambe ngalo sililalele. Moya Ngcwele senze sikwazi ukuthi sizwe izwi lakho ekuyilona ekumele sihambe ngalo lisiholela ekuphileni. Izimvu ziyamazi umelusi wazo ziyalizwa izwi lakhe mayibiza kodwa loyo Baba uyisela azilizwi izwi lakhe. Abantu bonke Nkosi badalile ngomfanekiso wakho mabalizwe izwi lakho Nkosi ubabiza ubabizele kuphendukeni. Isizwe sakaJuda Nkosi musibiza uthi asibuyele kuwena ngoba amakhanda abo Nkosi awathathi kahle afana nekhanda eyinezilonda linobomvu kodwa wena Nkosi uyakwazi ukuthi usihlanze. Izwi lakho ke Baba liqeda aligcwalisa umsebenzi walo oluthumile ukuba lwenze inhliziyo zethu Nkosi uyivule namehlo empumputhe abone akamoya nendlebe kulabo abangezwa beze kuphendukeni babhaphathiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu bathethelelwe izono zabo baqale bahambe ngendlela wena Nkosi ofuna bahambe ngayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi. Sithi kulabo ababona kubalekile ukuthi baphenduke bezwa ukuthi izwi liyahlala enhliziyweni lifuna ukwenza izinguquko nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli noma ngabe imuphi umbuzo ophathelene neBhayibheli so shiya imininingwane lozo sithola khona noma lozo ukwazi ukuthi ubuze khona ofanele ukukubuza mayelana nakho konke okuphathelene neBhayibheli nemfundiso engcwele ngoba umusa kaNkulunkulu nengalo yakhe iluliwe sisona isikhathi esinaso lesi so shiya imininingwane but uBright uzokwenza njalo. Sheshisa uthatha ipeni ukuze uzokwazi ukubhala phansi mzalwane. Inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba futhi ubhale phansi 066 566 9245. Nayi email address, i-email address ngiyayishiya izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. ngiyayiphinda i-email address izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku-YouTube. Subscribe mutype ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzobe usuyithola Intshumayelo usubscribe. Ku YouTube mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu
uzobe usuyithola intshumayelo ukwazi ukusharisha nabanye beze ekuphendukeni. Siyatholakala na ku-Instagram. Mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usufollowisha na ku-Instagram. Izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi ezimpilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivuma. Amen. Amen.